Ngiyabonga kakhulu Nkosi ngethuba lokuzomemezela izwi lakho. Sifundisane lona phakathi kwabantu abalithandayo iqiniso. Ngiyabonga umsebenzi omuhle kangaka Nkosi owenzayo phakathi kwalabazalwane futhi owenzayo ngabo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubusise yonke imizamo yabo uyenze ithelo ezinhle futhi eziningi. Ngikhulekela ukwanda kwalabo abasindiswayo phakathi kwabo nokukhula nokudlondlobala kwalabo asebesindisiwe ukuze uKristu aziwe ngabo akhazimuliswe ezimpilweni zabo ukuze kwamukeliswe udumo wena. Ngilekelele Nkosi mangizochaza izwi lakho manje ukuze ngibe usizo li-understandeke libe interesting basizakala abantwana bakho bakheke ngalo. Ngithandazela lokhu egameni lika Jesu. Amen. Isihloko engisiphiwe bazalwane ukukhuluma ngendaba yeTrinity, ukuthathu kukaNkulunkulu emunye. Engifisa ke ukuqala ngakho kwi-outline noma ngichazela ukuthi ngiphetheni. Ngifuna uqala ngikubalele ama-mistake amabili avamile ngale ndaba yeTrinity okuyiwona futhi enza ibandla ekuqaleni li-clarify le doctrine lesi sifundiso sobuthathu bukaNkulunkulu lisenze libe yinto eclear esinaneteme esilisebenzisayo uma sikhuluma ngayo. Kwakukhona amaphutha amabili ayedriver lokho. Okwesibili ngiyafuna ke singene ezwini siyibone le doctrine yeTrinity iqhamuka embhalweni siyibone khona eBhayibhelini. Okwesithathu ngiyafuna ukukhuluma ngokwahluka kwama-roles la kwi-Trinity kuyena uNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma ngokungalingani ne-hierarchy ekhona. Ngasheshe kuthuke ngizochaza ukuthi ngithini lapho. Bese ngifuna ukuvala ngokuthi isho ukuthini ke kuthina le doctrine yeTrinity. Angizukubala konke kodwa kukhona ama-implications engifuna siwathinte uma sesibonile ekakhulukazi lokwahluka kwama-roles ebuNkulunkulwini ukuthi asho ukuthini kuthina. Eli ibandla liqalile ukuba khona kwaqala kwavela i-confusion ey'ndaweni ezithize zebandla. Okokuqala kwavela i-doctrine yayibizwa nge-modalism. Umodalism uchaza ama-modes, igama elithi mode bese kuthiwa nje ism ngoba kwase kuyi-movement. Yona izange ibe popular njengale yesibili engizokhuluma ngayo, kodwa kwakukhona abantu ababefundisa ukuthi mawubona eBhayibhelini kukhulunywa ngoNkulunkulu Baba noNkulunkulu Indodana noMoya Engcwele, kahle kahle kukhulunywa asitheni umuntu oyedwa ngoba isiZulu siyashoda ngegama. Angazi ngizothini mangifuna ukuthi person ngesiZulu anginalo igama kahle, so ngizothi kukhulunywa ngomuntu oyedwa. Ngiyazi kuthiwa isiqu khona ongisiza ngale kanje isiqu manje kuzwakala ngathi isiqu sesihlahla, into ethize engaphili. Ake acabanga ama-theologians ukuthi konje singalekelana kanjani esiZulwini ukuze sikwazi ukuyichaza lento. Kodwa babefundisa ukuthi mawubabona behlukene bebathathu kahle kahle oyedwa evela ngendlela eyintathu. So ke kwiTestament elidala lo uNkulunkulu uvela njengobaba. Kwisikhathi sokuqala kweTestament elisha uyahoxa njengobaba bese vela njengendodana same person. Ma sekuqala ibandla ngelanga lePentecost uyahoxa njengendodana ubuyele ezulwini bese evela njengoMoya Engcwele same person different modes, yayibizwa ngemodalism. Kwabalula ke ebandleni ukuyichitha leyo nto. Uzobona masingena emavesini ukuthi sheshe kuvela ukuthi ayisebenzi kahle leyo ndlela yokuchaza
lezi zinto esizibona eBhayibhelini. Kodwa yesibili yaba inkinga impela, ibizwa ngeArianism esakhona kuze kube namhlanje. Yona ifundisa ukuthi ubaba kuphela oNkulunkulu. Indodana noma ispecial noma futhi ingaphezulu kwakho konke okunye okudaliwe kodwa kayisiyo uNkulunkulu ngokuphelele. Babefundisa ukuthi iuqala kwendalo kaNkulunkulu bethi bona yadalwa kuqala uNkulunkulu engakayidala indalo kodwa nayidaliwe futhi wayinikeza amandla wayiphakamisa phezulu kwendalo yonke kodwa ayisiyo uNkulunkulu. Kanjalo nomoya ongcwele khona indoda okuthiwa uArian eyayifundisa lento babaningi impela bayikholwayo. And in fact zonke ezinye izinkolo ezikhona manje ngaphandle kwenkolo yobuKristu ungayifaka kulento yama-Arian. Zikholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu Baba kodwa indodana nomoya ongcwele abasiyo uNkulunkulu. Akusiyo nje ama-Jehovah's Witness kuphela akholwa leyo nto kodwa zonke ezinye izinkolo ama-false religions akholwa leyo nto. Bahlangana abazalwane mawufunda umlando webandla ngo325 AD khona iCouncil okuthiwa yase-Nicaea. Indawo leyo bahlangana obishop abaholi bebandla bayichitha into ye-Arianism ne-modalism basakhela lento okuthiwa i-Nicene Creed efakazela ukuthi iBhayibheli liyafundisa ukuthatha kukaNkulunkulu and wonke lamalunga ziqu ziwuNkulunkulu ngamunye kodwa ndawonye zenza uNkulunkulu oyedwa. Bese eConstantinople baqedela ngoba eNicaea bagcizelela kakhulu ukuthi indodana uNkulunkulu. eConstantinople bagcizelela ukuthi nomoya ongcwele uNkulunkulu. Ibandla lasizakala ngaleyo creed njengoba nathi sime kuyona namanje. Ngicela ke ukukuvezela ukuthi embhalweni ivelaphi lento esikhuluma ngayo masikhuluma ngeTrinity. Ngizoya ke emavesini amaningi ngingarecommend ukuthi ulalele nje kodwa mawufuna ukuzama singahambisana. Into eqala ngifuna ukukhombisa ukuthi iTestament elidala liyayiveza iTrinity kodwa ngendlela efihlekile njengoba lenza ngezinto eziningi uNkulunkulu ambula ziyavela kodwa zisithekile bese ivela kahle kwiTestament elisha. Uyakhumbula nje uGenesis 1:26 uNkulunkulu wayesethi masenze abantu babe ngumfanekiso wethu basifuze. Awudidekanga mawufunda iplural laphayana. Ngempela iSebheru sikhuluma ngeplural uNkulunkulu uthi masenze hayi ukuthi angenze. Uthi basifuze hayi ukuthi bangifuze. So ke already uNkulunkulu uyahinta uyaveza ukuthi kukhona into ekhona la kuNkulunkulu engajwayelekile. Munye yena kodwa kukhona ipluralism ekhona. uIsaiah kuchapter 6 uverse 8 wakhona uthi ngabuye ngezwa izwi lenkosi lithi ngiyothuma bani na, ngubani oyosiyela na. Ngathi bheka nangimina thuma mina. Nalapha udidekanga akathi ngiyothuma bani ubani oyongiyela. Ngiyothuma bani ubani oyosiyela. uNkulunkulu ukhuluma in plural. Kukhona okunikeza nomqondo wokuthi kukhona more than one la kuNkulunkulu. Incwadi yamaHubo iHubo lika 45 uverse 6 uNkulunkulu lithi izwi lakhe la uNkulunkulu isihlalo sakho sobukhosi simi kuze kube phakade. Intonga yokulunga iyintonga yombuso wakho. Uthanda ukulunga uzonde ububi. Yingakho uNkulunkulu wakho egcobe ngamafutha entokozo ngaphezulu kwabangani bakho. uNkulunkulu isihlalo sakho sobukhosi simkuze kube phakade. Yingakho uNkulunkulu wakho angazi amaJuda ayibuye kanjani lento noma ayevela dideke. uNkulunkulu ukhuluma noNkulunkulu. Kukhona uNkulunkulu kaNkulunkulu. kwiHubo 45 uyaqala ukuyibona isafihlekile icacile kahle kodwa nansi
iyavela iTestament elisha lasitshela ukuthi kwakukhulunywa ngoNkulunkulu indodana. Incwadi yamaHebheru chapter 1 iyakuveza lokhu kulelo hubo lalikhuluma ngayo. Ihubo lika 110 ivesi lokuqala uSimakade wathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami ngize ngenze izitha zakho zibe isenabelo seyinyawo zakho. Kukhuluma uDavid inkosi. Uthi uSimakade, the Lord yathi enkosini yami. Wayengenaye inkosi uDavid, wayeyinkosi kaIsrayeli ebusa phezu kwesizwe sonke. Inkosi yakhe kwakuNkulunkulu. Uthi uYahweh uNkulunkulu kaIsrayeli uthi kuNkulunkulu, hlala ngakwesokunene sami ngize ngenze izitha zakho ibe isinabelo senyawo zakho. Uyakhumbula la ukuthi uJesu wasiclaima lesi prophet wathi sikhuluma ngaye kuMateyu 22. uJesu ma ephikisana nabaFarisi uthi nithini ngoKristu na? uMateyu 22 verse 42. Uyindodana kabani? Bathi kuye ekaDavide. Wathi kubo, pho uDavide ngomoya wambiza kanjani ngokuthi inkosi? Phela uthi inkosi yathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami ngize ngibeke izitha zakho phansi kwenyawo zakho. Ngakho-ke uma uDavide embiza ngokuthi inkosi, uyindodana yakhe kanjani na? Akukho namunye owaba nezwi lokumphendula kusukela ngalolo busuku. Akukho umuntu owaba nesibindi sokumbuza lutho. NamaJuda namanje, amaJuda angaphendukile akholwa uJesu, awazi ayichaza ithini lento yaleli hubo lika 110 ukuthi uSimakade ukhuluma noNkulunkulu uthi akahlale ngokwesokunene sakhe, ngoba bengafuni ukwamukela ukuthi kukhona more than one kulo Yahweh uNkulunkulu waka-Israyeli. Isaiah 63 uverse 10, nokho bahlubuka bawudabukisa umoya wakhe ongcwele, waphenduka isitha sabo walwa nabo. Umoya ongcwele upersonified la, kukhulunywa ngaye sengathi wahlukene noNkulunkulu Baba. Khona la Isaiah, nokho bahlubuka bawudabukisa umoya wakhe ongcwele. Kukhona umoya, kukhona yena uNkulunkulu uqobo lwakhe. Lo moya uphenduka kuba isitha sabo sengathi uhlukene kunaye uNkulunkulu. No 61 Isaiah, umoya wenkosi uSimakade uphezu kwami, ngokuba uSimakade ungigcobile ukuba ngishumayele indaba ezinhle kwabathotshisiweyo. Ungithumele ukubopha abanhliziyo zaphukile, ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo nokudedela kweyiboshwa ejele. Umoya wenkosi uSimakade uphezu kwami, ngokuba uSimakade ungigcobile. Kuyahlukaniswa uSimakade nomoya wakhe. Khona la kuTestament elidala akhona ama-hints akhomba lento elisha elivele liyicaciseke ithi ba. iTestament elisha-ke siye kulona-ke manje sibuke ukuthi livela kanjani. Kunezinto ezintathu-ke ezibalulekile ukuzisho uma ukhuluma ngendaba yeTrinity. Okokuqala, uNkulunkulu has always existed as three distinct persons. Ngisho ngesiNgisi ngoba ngazi ngithini ngesiZulu. uNkulunkulu kusukela endulo ubephila upersons, angazi ngizothini ngoba ngifuna ukuthi abantu ngesiZulu abathathu, kodwa kusiba abantu. Uyangizwa ngithi iziqu eyintathu. Into yokuqala leyo kufanele siyifakazele, bathathu la kuNkulunkulu, bahlukene, akusiyinto eyodwa, akusiyimodalism. Into yesibili kufanele siyifakazele masikhuluma ngeTrinity, bobathathu individually bawuNkulunkulu ngokuphelele. Baba uNkulunkulu ngokuphelele, indodana uNkulunkulu ngokugcwele, umoya ongcwele uNkulunkulu ngokuphelele. Into yesithathu kumele siyifakazele, munye uNkulunkulu. Ababathathu uNkulunkulu, munye uNkulunkulu. So ke kukhona okusobala njengemini masikhuluma ngeTrinity, izwi laNkulunkulu elivele ligagule okumele sikwamukele sikholwe, bese kuba khona othi mawuzama ukuhlanganisa kube nzima emqondweni wethi kungahlangani kahle. Mawuhlangana nezinto ezinjalo ke ofakazela ukholwe yilokhu okucacile.
noma ungazi ukuhlanganise kanjani. Mawuyibona into iBhayibheli liyisho kodwa ingqondo yakhe ingakwazi ukuyihlanganisa, oyikholwa zingahlanganisi njalo izinto. Nezwa bathandekayo. Ingakho abanye benenkinga ne-election. Ngoba nibambanga le principle ukuthi mawuyibona into oyibamba noma ungazi ihlangana kanjani. Kanjani uNkulunkulu kube uyena okhetha enze konke kodwa futhi aphinde athi sinecala. Uyakubona kokubili ezwini. Makuna uma ingqondo yakhe ingakwazi ukuhlanganisa, no problem. uNkulunkulu akalindele ukuthi wena uhlanganise zonke izinto zakhe. Mawubuka ke kuMathewu, ngifuna ukuqala ngokuthi bathathu they are distinct. Udistinct uchaza ukuthi akusiye oyedwa ezenza omunye edlala ama-roles angafani. Kodwa ngempela iziqe ezintathu, abantu abathathu laba, 3 persons bahlukene. Ayikho indawo ecace ngokusobala njengoMatthew 3 and leli verse elasiza abazalwane ukurefute le yanto ye-modalism ukuthi ayikwazi ukuba khona ngoba Matthew 3 uverse 16 uJesu uyabhabhadiswa la. Esebhabhadisiwe waphuma masinyane emanzini, ibheka izulu lavuleka, wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba ehlala phezu kwakhe. Kwase kuzwakala izwi ezulwini lithi, lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Mawufuna ukuthi uNkulunkulu uyedwa udlala ama-roles angafani, shuthi nje unenhloso yokusiconfuse uNkulunkulu. Ngoba la at the same time uNkulunkulu indodana isemanzini kade ibhabhadiswa. At the same time uNkulunkulu umoya engcwele wehla njengejuba ubheke kuyona. At the very same time uNkulunkulu baba uyakhuluma emazulwini uthi lo indodana yami. Makuwukuthi uyedwa udlala ama-roles angafani, kusho ukuthi unenhloso yokusidida. Kodwa uNkulunkulu akanayo inhloso yokudida abantu. Inhloso yokusibhalela kanje ukuthi sibone ukuthi bathathu, akusiye oyedwa. kuMatthew 28 verse 19, ngakho ke hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Bahlukene, babhabhadisela egameni likaBaba, egameni lendodana, egameni likaMoya oNgcwele. Bahlukene bathathu. Ku2 Corinthians uverse 13, uchapter 13 I mean uverse 14 wakhona, umusa wenkosi uJesu Kristu nothando likaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oNgcwele makube nani nonke. Bathathu, umusa uvela kubona bonke, sibhabhadiswe egameni labo bonke bobathathu. uJohani uchapter 1, ekuqaleni wayekhona ulizwi waye kuNkulunkulu, okusho ukuthi waye kanye noNkulunkulu. Ulizwi was with God. You can't awukwazi ke ukuba with something ewena. You can't be with yourself. If you are with something kusho ukuthi leyo nto is not you. Nise number 1. Ulizwi waye kanye noNkulunkulu, then ulizwi akasiye lo nkulunkulu okhulunywa ngaye, ukanye naye. Kodwa futhi maqhubeka kuthi ulizwi waye nguNkulunkulu. Uyayizwa? Waye uNkulunkulu kanye noNkulunkulu. Amen. Ngizama ukukuvezela ukuthi bahlukene kwamanje, ba distinct. uJesu uyasikhulekela kuBaba. You can't pray to yourself. Awukwazi ukuthandaza kuwena. Uthi for example u1 John chapter 2, bantwana bami nginilobela ukuba ningoni, uverse 1 lo. Kepha uma umuntu ona sinommeli osimela kuYise, uJesu Kristu olungileyo. Awukwazi ukuba ummeli omela abantu kuwena. The fact ukuthi uJesu simele kuBaba kuveza ukuthi abasinte yodwa in different modes, kodwa bahlukene ngempela, akusiyinto eyodwa. Into egcina ngifuna ukuyibalula ngaphansi kwaleli point
ilento yokuveza ukuthi umoya oyingcwele akasiye ubaba noma indodana futhi akasiye abanye bathi ungamandla kababa noma umoya oyingcwele uyipresence kaNkulunkulu bayibakhulume kanjalo nabazalwane ku-confuse mbijana kungabe kusazeka noma umoya oyingcwele is a person naye noma nje uyi-manifestation yamandla kaNkulunkulu nobukhona bukaNkulunkulu kodwa umoya oyingcwele akasikho nje ubukhona bukaNkulunkulu noma amandla kaNkulunkulu Baba noma uNkulunkulu Ndodana kodwa ungohlukile naye yedwa umoya oyingcwele. Uyayibona for example leyo nto uJohn 14 uverse 26 kepha umduduzi umoya oyingcwele uBaba aya kumthumela egameni lami uya kunifundisa konke anikhumbuze konke. Umduduzi umoya oyingcwele uBaba uyomthumela which means uBaba nomduduzi lozothunyelwa akusiyinto eyodwa ukhona uBaba kodwa ukhona nomoya oyingcwele okwazi ukuthunywa uBaba akusiyinto eyodwa. Umoya oyingcwele akusho ukuthi uBaba present kodwa umoya oyingcwele is a distinct being mhlambe no being wrong is a distinct person from uNkulunkulu Baba kodwa futhi udistinct noJesu ngoba uthi uJesu uyomthuma egameni lami akusiyinto eyodwa. kuRomans 8 uverse 27 kepha yena ohlola inhliziyo uyakwazi okuqondwa ngumoya ngokuba unqusela abangcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Umoya oyingcwele nayo uyasinqusela kuNkulunkulu awukwazi ukunqusa kuwena. Umoya oyingcwele eyiforce noma eyipresence nje kaNkulunkulu akakwazi ukuthi kuthiwa uyanqusa kuNkulunkulu kodwa umoya oyingcwele himself is a person distinct from the Father and the Son. John 16 verse 7 uthi kepha mina nginitshela iqiniso kunifanele ukuba ngihambe ngokuba uma ngingamuki umduduzi ngeke eze kini kodwa uma ngihamba ngiyakumthumela. Bahlukene kufanele ngihambe ukuzeze akusiyo umuntu oyedwa akusiyo ipresence kaJesu umoya oyingcwele kodwa naye wahlukile ngokwakhe. Isinkizelelo kafishane leyo ukuthi umoya oyingcwele is not a force ethize baningi abantu abakhuluma kanjalo. Umoya oyingcwele is a person ingakhe balwa kanye noBaba neNdodana esaziyo ukuthi these are persons futhi nale analogy ukuthi kuthiwa uBaba neNdodana isinika isithombe somuntu ophilayo nomunye umuntu ophilayo eceleni kwakhe. Uma nomoya oyingcwele balwa okwesithathu lapho sinika isithombe sokuthi naye njengabo is a person. So kula umavesi ukuthi sibhabhaduse egameni likaYise leNdodana nelikamoya oyingcwele akunika leso sithombe sokuthi umoya oyingcwele is a person. Ubizwa ngomsizi, ubizwa ngecounselor, ubizwa ngomduduzi. Izinto lezi ezenziwa by a person engenziwa nje a force thizeni. Uyafundisa umoya oyingcwele kuJohn 14 verse 26 uthula ubufakazi umoya oyingcwele uyasikhulekela uyasinqusela wazi ukujula kwengqondo kaNkulunkulu. This is a person okukhulunywa ngayo la. Wahlukanisa ama-gifts ebandleni akhetha ukuthi uzonika lo lesi siphiwo akazi ukumnika lesi uzonika lo lesesinye. This is a person owenza leyo function. Encwadini yezenzo uzwenqabela uPawulu ukuya endaweni ezithize evuma ukuthi kiwe kwezinye indawo. It's a person uyagriveka uyadabukiseka masenza isono. It's a person umoya oyingcwele. Ngiyathemba ngalawo mazwi uyaba naso isithombe sokuthi masikhuluma ngoNkulunkulu we are dealing with three separate persons. Nenamba ngcwele. Asikhulumi ngeimodelism iyiphutha. Ungacabangi njengoNkulunkulu oyedwa oyiveza ngeindlela ezahlukahlukene. Akusinjalo bathathu ngempela ngokwezwi likaNkulunkulu. Thanike manje ngishayele lesipikili sesibili sokuthi bobathathu ngamunye baUnkulunkulu ngokuphelele. Akekho oUnkulunkulu besomunye ba uNkulunkulu wanambijana.
omunye singazi kahle asifuni ukukhuluma ngaye kodwa ngokuphelele bobathathu ba uNkulunkulu ngokugcwele. Ake siqale ngendodana nje sifakazele yona. Bese sikhothile uJohn chapter 1 la kuthiwa khona ulizwi waye kuNkulunkulu kodwa ulizwi futhi wayenguNkulunkulu. uNkulunkulu ulizwi. KuJohn 20 uyamkhumbula uThomas kade engakholwa akambonanga uJesu evuka. Mayisefika uJesu esethi Thomas musu kuba umuntu ongakholwa thinta lamanuzu ukuthi mina ngempela ngivukile. uThomas waphendula wathi kuye Nkosi yami uNkulunkulu wami. uJesu wathi kuye ngenxa yokuba ubonile musu uyakholwa yini Thomas babusisiwe abakholwa bengabonanga. Akamkhuzi mayethi uNkulunkulu wami. Uyavuma nombhalo uJohane ufuna silingise uThomas ukuthi Nkosi yami uNkulunkulu wami kuJesu uNkulunkulu indodana. Encwadini kaThithu chapter 2 uverse 13 silindele ithembe libusisiweyo nokubonakala kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu uJesu Kristu. uNkulunkulu omkhulu akasiyo uNkulunkulu mbijana. Akasiyo uNkulunkulu ngendlela engalingani noBaba. Kodwa bayalingana noBaba silindele ukuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu wethu omkhulu nomsindisi wethu uJesu Kristu. Ngoba seRoma 9 uverse 5 uthi okungababo okhokhe ekhuluma ngoIsrayeli naba nokudabuka kubo uKristu ngokwenyama. uKristu uvela kaIsrayeli okhokho ababo bakaIsrayeli oAbraham noIsaka. Yena onguNkulunkulu ophezukakho konke obongeka kuze kube phakathi. Ukhuluma ngoKristu angithi kusobala. Lo Kristu uNkulunkulu ophezu konke, the most high God. Leli gama wakubizwa ngalo uNkulunkulu eTestamentini elidala lisetshenziswa kuKristu uNkulunkulu ophezu konke. Akasiyo uNkulunkulu ongaphansi kukaNkulunkulu Baba. Nisenami ngisibathanda. uNkulunkulu wenu lo ningabhoreki uma kukhona olalayo ngiyophoxeka impela. Ngikhuluma ngoNkulunkulu wakho. Uthi Isaiah 9 angithi uKhisimusi manje uverse 6 ngokuba sizalela umntwana siphiwe indodana umbuso uyakuba semahlombe akhe igama lakhe kuyothiwa ngumeluleki omangalisayo uNkulunkulu onamandla uyise ongunaphakade umbuso wokuthula indodana lesonikwa yona iyothiwa uNkulunkulu the Almighty. Uye lo Yahweh lo. Uye lo uNkulunkulu the Lord. Obe owazambula koAbraham nakoIsaka wazambula kuMoses okhonzwa uIsrayeli uyena lo esomnikezwa eyindodana uyise ongunaphakade. Indodana iyalingana noBaba. uJesu uNkulunkulu ngokugcwele ngokuphelele. What about umoya ingcwele? Ake sibuka amavesi afakazela yena. Again masike sa establisha ukuthi indodana uNkulunkulu ngokugcwele. It follows from lawo manye amavesi kade siwabona avesi Trinity ukuthi nomoya ingcwele uNkulunkulu. Uma uBaba uNkulunkulu indodana uNkulunkulu masekuthiwa sibhabhadiswe egameni likayise lendodana nelikamoya ingcwele. Kusho ukuthini lokho ngomoya ingcwele? Ebekungenzeka kanjani uNkulunkulu athi asibhabhadiswe egameni likaNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu indodana nenye into ewumoya ingcwele engasiyo uNkulunkulu. Ngabe idolatry ivele emlonyeni kaNkulunkulu uqobo lwakhe. The fact ukuthi umoya ingcwele ulistwa kanye nabo endabeni yokuthi sibhabhadiswe legameni lakhe proves ukuthi nomoya ingcwele uNkulunkulu mawusuke wabona ukuthi indodana iuNkulunkulu. Umumusa wenkosi yethu uJesu kubalwe noBaba kubalwe nomoya ingcwele lapha kwabaseKorinte kusho ukuthi nomoya ingcwele uNkulunkulu. Bese kuvela amavesi
anjengaleli kwizenzo. Uyakhumbula kwizenzo chapter 5 abazalwane bentshontshe esontweni. Angitshontshwe esontweni bazalwane, kuyafiwa sometimes. Kwizenzo chapter 5 uverse 3 uPetru ukhuluma nale ndoda uAnaniya ekade intshontsha ngahlahlwa intshontsha kanjani intoko yakho uthi iqamba amanga. Ananiya, kungani usathane agcwalise inhliziyo yakho uqamba amanga kumoya engcwele? Waqamba kuba namanga kumoya engcwele. Ugodle ingxenye yezwe na oyimali yezwe, ubedayisa umhlaba musha sengathi uyilethe yonke imali kanti enye uyifake ephaketheni la ngemuva. Qambela namanga kumoya engcwele Ananiya. Le ndawo ingakathengiswa bengesiyone yakho. Lapha seyithengisiwe ibingayona yini eyakho nakhona, ibingekho emandleni akho na? Pho yini unqume ukwenza lokububi enhlizweni yakho? Awuqambanga nje amanga kubantu kodwa kuNkulunkulu. Qamba amanga kumoya engcwele Ananiya, uqamba amanga kuNkulunkulu mawenze njalo. Umoya engcwele u-equator noNkulunkulu. Mawuqamba amanga kumoya engcwele uqamba amanga kuNkulunkulu, lo moya engcwele unguNkulunkulu. KwabaseKorinte bokuqala chapter 3. Anazi yini ukuthi nina niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya engcwele, umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Ithempeli likaNkulunkulu indawo yokuhlala uNkulunkulu. Ayikho into ehlala ethempeli likaNkulunkulu. Ngoba ila ekhonzwa khona uNkulunkulu ingabe idolatry mangase kuhlala enye into khona. Mina anizazi ukuthi nithempeli kaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini. Okusho ukuthi umoya kaNkulunkulu unguNkulunkulu maye negunya lokuhlala ethempelini likaNkulunkulu. Umoya engcwele uNkulunkulu, akasiyo into engaphansi kaNkulunkulu. uNkulunkulu as much as ubaba, uNkulunkulu as much as indodana, ngakho bayalingana bobathathu. Bayalingana bobathathu. Ifana nokuthi indodana yomuntu iyalingana nomuntu, futhi masinyane yazidlula lamadodana agcine sesitronga kunathi masiguga thina. Indodana yomuntu indalo efanayo nomuntu, fika nezandla ezimbili, ifika namehlo amabili, indlebe, ifika ikhuluma, ifika ibona, ifika ikwazi ukuhamba, assume ukuthi yonke into right emzimbeni, iyafana nomuntu, inomphefumulo njengaye lo oyizele. Iyalingana naye ngayo yonke indlela kwi-nature. So khuluma ngama-rules, kodwa kwi-nature bayalingana kanjalo nasemNkulunkulweni. uNkulunkulu Baba noNkulunkulu Indodana bayalingana ncamashi. Akukho la ubaba engcono khona kunendodana ngokwe-nature yabo. Kanjalo nomoya kaNkulunkulu. Right, sibonile ukuthi bathathu, siyabona ukuthi bayalingana. Ngifuna ukuthi ke manje bayedwa. Uyasazi isizulu esinjalo? Bayedwa. Asijwayele ukuyikhuluma le elentuzeni emabandleni, sijwayele ukufakazela ukuthi indodana uNkulunkulu, umoya engcwele uNkulunkulu, kodwa sijwayele ukuyigcizelela ukuthi uyedwa uNkulunkulu. Ibalekile nayo, otherwise uzocreate into engasiyo uNkulunkulu weqiniso. oNkulunkulu abathathu noma ungasho ngomlomo kodwa ku-imagination yakho udile noNkulunkulu abathathu. Akusinjalo. So kukhona i-complexity la esingakwazi ukuyibamba kahle kodwa fanele siyibone bese senza le nto engishilo ukuthi siyifakazele noma ingahlangani ngokuphelele kulezi ingqonjwanyana zethu. uDeuteronomy 6 verse 4 lidumile le verse uma ukhuluma nanoma umuntu umJuda bafundisa abantwana babo. Yizwa Israyeli, usimakade uNkulunkulu wethu, usimakade munye. Mthanda usimakade uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. Usimakade uNkulunkulu wakho, uYahweh uNkulunkulu wakho munye. Thanda yena ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke into yona, ungashilo ukuthi ushiye lo munye uNkulunkulu. Niyazwa bathanda? Uthanda uNkulunkulu oyedwa ngayo yonke inhliziyo yakho, awushiyi lutho. Akukho kushiyela omunye uNkulunkulu.
Uyangizwa ngithi ngifuna ukuyaphi? Masingathi thanda uNkulunkulu Baba. Lithi leli verse mthande ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ungashiyi lutho, uthi ukushiyela uNkulunkulu indodana noma uNkulunkulu umoya oyingcwele. Uyedwa uNkulunkulu. Siyezwa bazalwane? Uyedwa, ababathathu. Thanda uNkulunkulu yedwa ngayo yonke inhliziyo yakho. Encwadini yamakhosi okuqala ku chapter 8 verse 6 uthi ukuze bonke abantu bomhlaba bazi ukuthi uSimakade nguye onguNkulunkulu, akekho omunye. Uyedwa kuphela. The Lord, Yahweh. Uye kuphela uNkulunkulu, akekho omunye, ababathathu oNkulunkulu. Uyedwa vo. uIsaiah 45 mabuku verse 5 wakhona. Mina nginguSimakade, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Isingular la ngithi unami. Sike sayimbona ekhuluma in plural, yena lo uNkulunkulu ethi masenze basifuze. Uthi manje yimi ngedwa. Mina ngiuSimakade, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Emuthi ngiyakubhinqisa noma ungazange ungazi, ukuze abantu bazi kusukela ekuphumeni kwelanga kuze kube sekushoneni kwalo ukuthi akekho omunye ngaphandle kwami. Mina nginguSimakade, akekho omunye. Angazi if uNkulunkulu befuna uzwe ukuthi uyedwa ubengabeka ngayiphi enye indlela. Uyambona uphinda emkangakanani la ukuthi imina kuphela. Akekho omunye, ngingedwa. I am one. Israel unoNkulunkulu oyedwa, Israel. MaKristu ninoNkulunkulu oyedwa nina. Oyedwa vo. Bathathu. Manje sokwenze njani? Uthi ku-Isaiah 44 uverse 6 usho kanje uSimakade inkosi yakwa-Israyeli nomhlengi wakhe, uSimakade wamabandla. Uthi ngingowokuqala futhi ngingowokugcina, ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu. Mina uAlpha, mina uOmega, akekho omunye uNkulunkulu. Kuverse 7 athi ngubani onjengami na? Ithini impendulo? Akekho. Kuverse 8 athi ningabi nalivalo ningesabi, angimemezelanga yini kusukela emandulo nganazisa na? Nina ningofakazi bami. Ukhona yini uNkulunkulu ngaphandle kwami? Cha, alikho idwala, angilazi. SinoNkulunkulu oyedwa. Ukhona nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe? Cha, asimazi omunye. Alikho elinye idwala, asilazi. Sazi only one God thina. Only one God. NjengamaKristu. Maningi bazona amavesi. Nesikhathi siyangibalela ngifuna ukudlula phambili. Kodwa sibonani labangcwele. Ngiqale nganikhombisa amavesi aveza ukuthi bathathu. Futhi abasiyo into eyodwa, kusiye uNkulunkulu oyedwa edlala stage play. Edlala ama roles angafani. Ibizwa ngemodalism leyakusiliqiniso. Ngathi kunina bobathathu ba uNkulunkulu ngokugcwele, asiwona ama-Arians thina. Asithi ubaba kuphela uNkulunkulu, labanye into ezithize mbijana oJehovah's Witnesses bazothi ingilosi uJesu. No. Sibonile amavesi esikhombisa ukuthi indodana iuNkulunkulu ngokugcwele, umoya ongcwele uNkulunkulu ngokugcwele, bathathu uNkulunkulu. 100% God. Manje sengikhombise ukuthi munye uNkulunkulu. Ingakho ke sinento ebizwa ngeTrinity, noma lingekho igama eBhayibhelini uzoyibiza ngani neqambe lakho nawe igama. Mawungalithandile lithi Trinity. Bona ukuthi uthini ngalento, kodwa nansi siyayibona embhalweni. Thina singabantu bencwadi. We are people of the book. Thina bazalwane. Masike sakubona siyakholwa. Amen. Ingqondo ilandela ngemumva.
ukuthi ke manje ke sokuhlanganisa kanjani sobuye sibone ukuthi senze njani kodwa siyakubona siyakholwa bese ke siyakushumayela sikumemezele njengoba senza nje kule nkomfa. Amen. Ngifuna ukukhuluma enye indaba ke manje ngicathi ngiestablishile idoctrine. Ngifuna ukukukhumbuza ukuthi njengoba bebathathu belingana bemunye beyedwa kunama roles angafani phakathi kaNkulunkulu uBaba, indodana nomoya ongcwele. Ungazuthi kune hierarchy ekhona. Uyazi hierarchy lento yakhe yasemsebenzini yokuthi une manager, uno supervisor reporter kwi manager bese uba nomsebenzi operate kuyena osebenza report ku supervisor report kwi manager. Khona ophethe omunye. Khona la kulinganwa kunjalo. Okungenza ukuthi bangalingani kodwa khona ama roles angafani. Akhona la. Into efika icaca ngokusobala ngizokukhombisa amavesi ukuthi uBaba ungowokuqala among the three. uBaba ungaphezulu kwabanye njengoba bebathathu, indodana iyalandela, umoya ongcwele agcine. uBaba une authority phezulu kwendodana nomoya ongcwele. Indodana iyayithobela iauthority kaBaba. Bese umoya ongcwele ethobela iauthority kaBaba neyendodana. Indodana ine authority phezulu kamoya ongcwele. Into oyibona ezwini kaNkulunkulu ivele. Futhi ubona ukuthi yayivele nje lento, akusiyinto ngiyazi abanye ama theologians ayacabanga amanye mayeshesha ukuthi no into ye-incarnation leyo. Kwaba njalo ngoba uJesu umuntu. Akusiliqiniso. Before, during and after ukufika kaJesu emhlabeni kwakunjena nje kuNkulunkulu khona ophethe obizwa ngoBaba, ingakho ebizwa ngoBaba. Bese kube khona othobela lo ophethe, kube khona osekugcineni obathobela bobabili. Kwabase Efesu chapter 1 uverse 3, makabongwe uNkulunkulu uyise weNkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini kuKristu. Sibusiswa ubani? uNkulunkulu uyise usibusisa ngoJesu. Lento isuka kuyise kodwa yenzeka ngendodana. Ngaso sonke isibusiso komoya njengalokhu asikhetha ubani lo wasikhetha uyise, sakhethwa uBaba njengalokhu asikhetha kuye uJesu, sikhethwa uBaba esebenzisa indodana ngothando ungakasekelwa umhlaba. Wakwenzani nomhlaba ungakasekelwa? Hayi ngoba uJesu esewumuntu. Umhlaba ungakasekelwa uBaba uyena oqala izinto, uyena uinitiator, uyena othatha the lead, bese indodana iyavuma ilekelele isebenziseke kulento uBaba suke eyiqala. Uthi verse 5, wakumisa phambilini umhlaba ungakabi khona ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu. Kumiswa uBaba, uBaba uthi kuzoba njena ke manje, bese indodana iyalalela yenze. Wakumisa ngaphambilini kuye ukuthi sibe ngabantwana kuye ngoJesu njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe, intando kaBaba le yasukela yonke lento esikuyona manje, ukuze kudunyiswe inkazimulo yomusa wakhe uBaba asinike wona ngesihle ngoJesu. Awukwazi ukugedla umqondo la wokuthi khona ohola omunye phakathi kaBaba noJesu. Incwadi yamaHebheru ubona into efanayo ku chapter 1 uverse 1 uthi uNkulunkulu wakhuluma emandulo kokhokho ngabaprofeti ngendlela eziningi ngamathuba amaningi, ekugcineni kwale mihla ukhulume kithi ngendodana yakhe. Ubani okhulumayo? uBaba. Indodana iyithuluzi esandleni sikaBaba. Amen. Nangesikhathi se-incarnation kwakunjalo futhi. Thani ngeqe amanye amavesi kodwa mawubuka ngizama ukubika la uJohn chapter 3 ubika leli esilijwayele ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana. uBaba onikelayo, uBaba uthi hamba ndodana uyobafela. Kuverse 17 ngokuba uNkulunkulu akayithumanga indodana ukuba izokwahlula izwe, ithunyiwe indodana othi woza lapha mfana hambe lapha yana, uyo semandleni kunomfana othunywayo. Kune authority and submission relationship la between
indodana nobaba. After i-incarnation, ngifuna ukuyela ngasemaphethelweni. Angithi ikhombisile before emandulo. Manje njengoba ngikhuluma nje uJesu semhlabeni njengoba esho kanje. Ithi ngufunda uJohn 14 angikwazi ungawufunda ukagula kahle. Verse 28 uthi nizwile nganitshela ngathi ngiyahamba kodwa ngiyakubuye ngize kini. Uma beningithanda beniyojabula ngokuba ngiya kuBaba, lokhu uBaba mkhulu kunami. Uyamuzwa uJesu ekhuluma, uBaba mkhulu kunami. Kukhona ukungalingani ngokwama roles abawadlalayo, kukhona i-hierarchy kwi-Trinity. After i-incarnation kwabaseRoma ubona uJesu enxusa kuBaba, Romans 8 verse 34, okuveza khona ukuthi kukhona osendaweni yokuncenga nosendaweni yokwenza isinqumo, ingakho sinxuselwe. Ngicela ukuvala ngale point ke bangcwele, sengiyavala manje. Kunama implications amathathu engifuna ukuwadonsa kulento engifundisa yona, kakhulukazi lento yokuthi kukhona ama rules ahlukene enkulunkuluwini. Into yokuqala engifuna ukuyidonsa ukuthi lento ifakazela lento yokuba ne-authority ne-submission emshadweni. Umbona uPaulo esebenzisa kanjalo ngoba seKorintiya 11 verse 3. Kepha ngithanda ukuba nazi ukuthi uKristu uyinhloko yawo wonke amadoda. Inhloko yowesifazane yindoda, nenhloko kaKristu nguNkulunkulu. Uyayibona i-hierarchy? KunoNkulunkulu, kunoKristu, kunendoda, kunowesifazane. Lento yokuthi ebuNkulunkulwini bona bubodwa kukhona osubmita komunye, yenza kufaneleke, yenza kube yiqiniso, yenza kuthandeke, kube nenhlonipho nesidima, kube kuhle ukuthi nasemshadweni owesifazana submite kwindoda. Khona i-movement equbukayo manje, igain momentum, ebizwa nge-evangelical feminism. Bayakholwa labo sisi, basindisiwe labo sisi, kodwa bathola amavesi aveza ukuthi kuyalinganwa la kuNkulunkulu nasemshadweni kuyalinganwa, but omuli ivesi efana nokuthi nonke thobelanani. Ngevesi lisho nje bese niyabonaka. Akusile iqiniso bangcwele. Lento ye-submission ayikho yimbi. Awucindezelwa. Mawuthi uyacindezelwa makukhulunywa kanjalo, shuthi uthi nendodana iyacindezelwa ebuNkulukulwini. Nomoya engcwele uyacindezelwa, awukwazi ukusho into enjalo, i-blasphemy leyo nto leyo. Ngakho nasemshadweni kuhle ukuthi kube khona ophethe nolekelelayo. Amen wesoprano. Anoyimela lento bosisi abakholwayo, ningavumi ukuthatha labo sisi abangakholwa bathi bayanikhulula benigqilaza, bethi banikhulula phansi kwe-authority yabayeni benu. Inkululeko ile submission enhle evela nakuNkulunkulu uqobo lwakhe. Lento engiyifundisa inama implications for prayer, for ukukhuleka kwethu. Ayijwayelekile ke le impela, angazi mhlawumbe nake naye izwa yini. Kodwa lento ukuthi uBaba uye umsunguli wezinto, indodana bese iyayithatha ilalela uBaba izenze izinto, umoya engcwele bese isikhathi esiningi edlala irole ngempela ye-implementation, uyo phakathi kwethu eshintsha inhliziyo after indodana isiyenze kwenzeka ngokufa kwayo, after uBaba kade ethe kwenzeke. Leyo concept moseko waba nayo, kumele ishintshe nendlela okhuleka ngayo. Indlela okhuluma ngayo mawukhuleka. Akusisisono ukuthandaza kuBaba, futhi akusona isono ukuthandaza kwindodana, akusona isono ukuthandaza kumoya engcwele. Kodwa umuntu one-understanding ye-Trinity, ngendlela uNkulunkulu azambule ngayo, khona umkhuba nawo abanye abangenawo mayikhuleka. Ujwayele ukukhuleka kuBaba egameni lendodana ngamandla kamoya engcwele. Abajwayele abantu abane-understanding ye-Trinity njengoba uNkulunkulu eyambulile ukubezwa bekhuleka kumoya engcwele becela kuyena. Asikho isono,
akusona isono, kodwa umkhuba ongajwayelekile kumuntu osana understanding. Abajwayele nokukhuleka ngqo kwindodana ngoba banaso lesithombe sokuthi la ebuthathweni bukaNkulunkulu kunama roles akhona. Izinto ziqala kubaba, imkhuleko iya kubaba. Ngenxa ukuthi indodana izivulela umnyango, ngenxa ukuthi umoya ongcwele usebenzile enhlizweni zethu ukuthi sikwazi ukukhuleka. Izignezi sibonele, buka isibonelo sika Paul osiqale ngoJesu nje noma ngathi ukufunda. Uyakhumbula uJesu mayethandaza wenze njani? Wayengathandazi kumoya ongcwele, wayengathandazi kuyena, wayephakamisa amehlo athi baba. uJohn 16 uJohn 17 uJesu ukhuleka kubaba. Athi nani mayebafundisa ukukhuleka anothi baba wethu osezulwini. Ningathi Kristu msindisi wethu osezulwini noma moya ongcwele ophila kithi. Asekisona. Asekisona kodwa kunokuveza ukukhula kwe-understanding, kune-impact endleni othandaza. uPaul for example Ephesians 3, ngiyavala manje bangcwele kahle amabhansela lawo. Ephesians 3 uverse 14 uPaul mayithanda uthi ngenxa lokho ngiguqa ngamadolo kuyise, guqa kuyise ngamadolo, eyethiwe ngaye imndeni yonke ezulwini nasemhlabeni, ukuba ngokwengcebo yenkazimulo yakhe anike ukuba niqiniswe emandleni kumuntu wangaphakathi ngomoya ongcwele. Ngithandaza kuyise ukuthi umoya ongcwele aniqinise. Ubengasho ukuthi ngithandaza kumoya ongcwele ukuthi aniqinise, kodwa wazi Trinity lo muntu. Ngiguqa kuyise ukuze yena uyise bese yaniqinisa ngomoya ongcwele. Athi verse 17 uKristu ahlale enhlizweni zenu ngokukholwa. Uyabazi bobathathu, kodwa unale habit yokukhuleka kubaba. Uthi verse 20 kuyena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke sikucelayo nesiqonde ngokwamandla asebenza kithi. Makube kuye uNkulunkulu Baba, makube kuye udumo ebandleni nakuKristu. Umethi naKristu uthi udumo alisuke kuyena, lisuke naKristu liya kuNkulunkulu Baba ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade. Uma angisazi ukufunda manje, uthi uma ufunda many examples uzoyibona into oboyinotice manje uma ufunda imkhuleko eBhayibhelini, ubuke ukuthi abapostoli bakhuleka kubani. Asikho isono uma ukhuleka kumoya ongcwele. In fact ikhona iexample engitholile ethi uJesu enicela kimi ngiyokwenza. Kuyakhulekwa nakwindodana, asikho isono. Ekakhulukazi mawusaletha umuntu omusha kuKristu owazi ukuthi khona uNkulunkulu uBaba kodwa kanayo ishongo uNkulunkulu indodana engathi ungathi thandaza kuJesu. Uyabona uyalento uzuyamsiza, kodwa mase kukhuliwe yashintsha nendlela yokuthandaza ngoba sesiyazi ukuthi bathathu bawonkulunkulu bobathathu bayedwa bayalingana, kodwa futhi kunama roles angafani la kubona. Siyawahlonipha lawo ma roles, kumnikeza udumo uNkulunkulu. Amen. Ngicela ukuthandaza. Zamnandi zambulo zakho Nkosi, uma sewuyifundisile inhliziyo ukuthobeka, ingayiphakamisi engathi uNkulunkulu, ifune ukwahlulela izwi likaNkulunkulu, ifune ukuthola amaphutha kulona, icinga ama-contradictions ey'ntweni ey'bhalwe omdala kuney'nsuku ophethe ukuhlakanipha konke. Mawusuke wasifundisa ukwehlela ngenzansi, samukela indawo yakho njengoNkulunkulu, izwi lakho lehla njengoju emlonyeni yethu. Alididi uNkulunkulu wethu, noma kukhona esingakwazi ukuqonda ngengqondo zethu, masibona ezwini lakho siyakwamukela njengeqiniso nanjengenkazimulo yakho, ngoba izinto zambulile ngezethu nabantwana bethu, kodwa efihlakele zingezakho njengoNkulunkulu. Siyakudumisa uNkulunkulu Baba, indodana nomoya ongcwele, uNkulunkulu oyedwa, uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu weqiniso okuphela kwakhe ongekho omunye. Siyalikhazimulisa igama lakho, siyakubonga ngamaqiniso sambulele wona nangey'nhliziyo ey'kwazi ukuwakholwa. Egameni likaJesu
iNkosi yethu nangamandla kaMoya oNgcwele osinikeze wona. Siyabonga. Amen.